Bebonisa intokozo abanayo yokuba senkosini esisekelweni esiyiso. Esinikeza ukuthi umuntu abone ukuthi ungubani kulesi sivumelwano esisha. Umuntu wendawo entsha. Umuntu odalwe ngokudalwa okusha. Umuntu wendlu kaNkulunkulu ophilayo. Yimi nawe lo ekuphileni okusha ehlanganiswele ukuba siphile sikupho. Simbelwe khona. We are embedded. Similisiwe. Asikwazi ukuphephuka nazo zonke izinto eziphephulayo. Kodwa simi sigxilile kulokhu kuphila. Lokhu kuphila akuphilomvwa. Akufakwa phansi kolimi. Akufakwa phansi kwama-lips. Kodwa ukuphila okugxilisiwe. Ukuphila okufika noKristu. Ukuphila okungukuphila kwasezulwini. Utho omunye umzalwane uNkulunkulu nendodana yakhe waba ngumuntu phakathi kwabantu. Waba ngu-Alpha, waba ngu-Omega, waba ngukuqala, waba ngukuphetha. Hallelujah. Lokho engasho ukuthi uNkulunkulu waqala waqeda noma ungukuqala nokuphela, okungukuthi uNkulunkulu ongubhidina aphinde abe uNkulunkulu that finishes. Hallelujah. Idinga ukuchazwa leyo singayihambeli phezulu ukuthi uma kuthiwa uNkulunkulu waqala kusho ukuthini lokho? Uthi uNkulunkulu uyena owenza izinto wazenzela kuye, zakhiwa zakhelwa kuye, wayiqedela kuye. Kwaphuma into ephelele ebhakwe yaphelela ngoba uJesu yena imisebenzi yonke emihle kaNkulunkulu. Ingakho kuthiwa uJesu waqala waqeda. Akukho kusenziwa kodwa waqala waqeda. Wafika waqeda ngokufika kwakhe ngokwenza yonke imisebenzi kayise. Akusekho kusele okuthiwa silinde ukubuya kwakhe. Ikhona okusele. Ngakho-ke akaqedile noJesu wabantu abasamlinda ukuthi abuye, ngoba ufeyilile ukwenza isiprofeto sikaJoel ukuthi ngasekugcineni noJesu uyobonakala engoqedileyo, ngoba abantu bonke bayakumbona. Laba abanye bathi akakabonakali. Kanti usebonakele. Uyambona yini? Ngathi awumboni. Ngathi kusenamathuba. Simbona face to face. Uyabona mabethi wenyuka ngefu, bese bethi uyokwehla futhi ngefu. Siyakumbona njengoba bambona. Bejini awukhulumi ilanguage yasezulwini, ukhuluma ilanguage yabantu. This is the covenantal language yokuthi wenyuka wasithela. Ubebuya
uyobuya esithele kodwa kuthiwa kuyobonakala isign yokubuya kwakhe. Oh, Jesus. uNkulunkulu kuthiwa wabuya noma uNkulunkulu wehla ezokwahlulela umhlaba ewahlulela ngendlela ethile kuthiwa wagibela ifu wehla weza eGibhithe ezokwahlulela iGibhithe uNkulunkulu esebafwini abambonanga kodwa kwakukhona ifa eligibele. If you don't understand the covenantal language, you are missing whatever is written in the Bible. Amen. Jesus. Umuntu Oh, ophezulu Jesus. uma unjalo. Bazalwane. Hayi. Ake ngibingelele. Ayibingelela kunloku. Hayi man. Hayi. Ake ngibingelele. Ngathi lapho. Awubingelela kunloku. Hallelujah. Amen. Ngibingelela Jesus. ngokukhethekile Jesus. ukudodana egameni likaJesu Kristu. Oh, Jesus. Nina nonke nenziwe nakhiwa Hey, baby. in Alpha and Omega waphuma ubudodana bukaNkulunkulu. Ngakho ngibingelela ini ubudodana ophelele emsebenzini yonke kaKristu Jesu ephelele. Hallelujah. Amen. Jesus. Hey. How much? Labo budodana benziwe babuya futhi bazalwa ngokwaphezulu. Amen. Jesus. Musa ukuqolezela phezulu uthi bayozalwa kanjani ngokwaphezulu awukwazi. This is covenantal language. Uzalwa ngokwaphezulu. Hey, bagithi. Ukhona abanye okuthiwa nina nizozalwa futhi la thina singangeni khona. Ngisabingelela Hey. ukuthi ningobani. Hey. Nina nizelwe anikho zalweni okuthiwa you are born again. We are born of God. You are not born again because you never born. Jesus. Azange nina nizalwe selokhu nabakhona emhlabeni ningabantu abangazange bazalwe. Kodwa kukhona abanye nginibingelela ngalokho. Kukhona abanye abathi sebezelwe bengazaliwe yini. Ay. Bathi bezelwe ngosifazane kwathiwa kuzelwe muntu. uNkulunkulu waseqala bazala ebakhipha emhlabeni ongazalwa muntu wabaletha kuye wabazala for the first time. Amen. Ay. Kwathiwa nizelwe-ke manje no-Israyeli kaNkulunkulu Amen. for the first time. Wasethi uNkulunkulu hayi bo lokhu kuzalwa sikhona engikuthandayo. You need to be born again. Wabazele ngomthetho enyameni kwathiwa ngabobusika laba wakha uhlobo lwamadodana akhe ngokusika. Wasethi-ke manje you need to be born again. So thina singeni ku-born again. Thina zesiqhamuka sekuthiwa
born from above, Amen. Jesus. born of God. Oh, Jesus. Yes, bazalwane. Amen. Nilabo-ke nilo lo hlobo. Jesus. Lizelwe ngokuzalwa Kwaphezulu. kuthiwa umuntu angeke ubone umbuso kaNkulunkulu engazelwe ngokwaphezulu. Bona, they needed to be born again. Uphezulu wabo u-again. Thina uphezulu wethu uqhamuka nje kuthiwa born for the first time. You are born from above. Ngoba bona bekade bezaliwe ngokusikwe enyameni. Yeah. Thina zange sizalwe ngalokho. Amen. So you cannot see this kingdom unless you are born from above. Bese in Christ wakhiwa isidalwa esisha esingubani esinguwe, kwenziwa lobu budodana uNkulunkulu afunayo kuba laba bantu bahlanganyele kuyifa lendodana yakho kuthiwa yifa likaJesu. Kodwa uJesu uhlanganyele kanye namadodana onke azelwe ngalokhu kuzalwa. Ah, Jesus. Ibengela wami kude. Hey. Hey. Ya. Bazalwane sizelwe ngokuzalwa kwaphezulu. Amen. Singumbuso kaBaba uNkulunkulu. Amen. Isidalwa esisha, indlu, the oikos. Amen. Indlu enikeza ukuphila konke kaNkulunkulu. Kwajikijelwa kuyo. Uyabezwa noma befakaza ukuthi hey laba batshakadula phakathi endlini. You cannot fake this one. Yeah. Amen. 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 Samukeleke nabazalwane bonke endaweni zonke Jesus. abasilalele nabazosilalela uma le clip isigijima lapha nalapha, kodwa sila egarage bazalwane sikhonza nabo bonke abazalwane abahlanganyela kulesi sivumelwano esisha. Amen. Umzalwane onibingelelayo Jesus. umsakazo eNewcastle. Oh, Jesus. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, sikholwa ukuthi indaba yethu esiyixoxayo neniqondayo ukuthi siqhubeka nayo, indaba yethu esolimini, mastering biblical times, Amen. ekhuluma phansi kwesihloko esithi yinsuku zokugcina, the last days. Esifunde ngakho ngokudlule senza upart 3. Namhlanje futhi senza upart 1. Noma upart 3 lo. Part 3. Senza upart 3 namhlanje ngoba last time besenza upart 2. Yes. Sikhuluma ngeyinsuku zokugcina. Insuku zokugcina ke bazalwane, if I can do a recap. Sixoxe ngazo sathi lapha ya waseKorinte bokuqala chapter 10 verse 11 siyafunda. Ngicela ningifundele lapho ukuze sikhumbuzane ukufundisweni. Ya.
Amen. Amen. Siyafunda bazalwane kwabaseKorinte bokuqala chapter 10 verse 11. Yes. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Amen. Amen. Kuthiwa lezi zinto zabehlela. Asifundeni ke kahle ke bazalwane. Lezi zinto zabehlela obani? Bona. Ngesifunde futhi lezi zinto zabehlela Bona. siyabakhomba. Yeah. Asithi lezi zinto zasehlela thina. Yeah. Kodwa izinto ezabehlela bona. Umbuzo oqhamukayo uthi obala. Abehlelwa lezi zinto. Uma umuntu efunda kahle kufanele ahambe endleleni eyibuza umbuzo ukuthi obani labo okukhulunywa Ngabo. yebo ya oba. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Kulotshelwe ukusiyala thina oba angishezwa zabehlela bona lezi zinto ukuba zibenzeni mazibehlela fundani kahle. Siyafunda phela la Shumayeli siyafunda. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina. Zabehlela bona kube yini? Kube yisibonelo Bonelo kulotshelwe ukusiyala thina. kulotshelwe ini ke khona? Ukusiyala Thina. underline thina. Obani labo thina? Paul nabaseKorinte. Yibo abapostoli. So kwalotshelwa bona. Obani bona? Labo kwadinga ukuthi bazalwe again. Yeah. Israel. The Israelites. Amen. Kwalotshelwa bona. Zibe yini lezo zinto? Zibe isibonelo kobani? Ithina esingoPaul. Kithina esiphila ey'nsukwini zanini zokugcina. Thina wa. Obani ke labo thina? Paul. Yeah. Ngamanye amazwi abapostoli abaphile ey'nsukwini zanini zokugcina. Lezi zinto zalotshwa ukubenza njani bona? Ubayala. Hayi thina born from above. Ay simanga. Ay. Those that they were born again because bebekade bezalwe kuleli thimba okuthiwa lezi zinto zayilotshelwe bani? Bona. Leli thimba awakulotshwe lezi zinto kulotshelwe bona. Yithimba okwakuthiwa yilona elalifanele lizalwe again. Uma seyilotshiwe zilotshelwe ukuba isibonelo ngoba ingifuni unanibambe kahle la manisukela ningayibambile kahle izongifihla. Yikho abaningi
bekhuluma beyifaka phakathi. Yeah. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Usuyabona ke manje kule group yokuqala nayo le group le. Unake njalo, unake, sebenze bese emsebenzini ungalali. Obhalayo abhale kahle. Akunake ngoba uzobhala afunde umsangano. Bese thi sasho kanje kanti ubhala umsangano ukuze asangane naye. Yebo. Amen madala. Bengithi mhlawumbe uma singake sithi ukufunda sihlehla ngesibheka ukuthi iziphi lezo zinto Okay. ezabehlela bona ngoba uyabona lapho ukuthi uPaul khona refer kubo. Yeah. Ngaphambi kuba khulume ngabo. Okay. Mhlawumbe masingahlela. Okay. Iqale kubani? Iqale kuwani? Base Korinte bokuqala chapter 10 verse 1. Yeah. Ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabula ulwandle, bonke babhabhadiswa kuMose efini naselwandle, bonke badla kudla kunye komoya, bonke baphuza kunye komoya, ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo. Idwala lelo lalinguKristu. Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo ngokuba bashaywa phansi ehlane. Verse 6. Kepha lokho kwaba izibonelo kithi size singafisi okubi njengalokho bona babekufisa. Futhi ningabi ngabakhonza izithombe njengabanye kubo, njengokulotshiweyo ukuthi abantu bahlala phansi ukuba badle, baphuze, basukuma ukuba badlale. Futhi asingenzi ubufebe njengokuba abanye kubo benza ubufebe, bafa ngalusuku lunye abayizinkulungwane ezingama23. Futhi asingayilingi inkosi njengabanye kubo bayilinga babhujiswa yizinyoka. Futhi ningakhononi njengabanye kubo bakhonona babhujiswa ngumbulali. Verse 11. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Amen. Usiyabona la, siyabonga mzalwane. Usiyabona la ukuthi kuxoxwa izinto ezabehlela obani Bona uIsrayeli. Amen. Okhokho baoPaul. Amen. Awufuna verse 6. Verse 6. Kepha lokho kwaba yizibonelo kithi. Uthi kuPaul lokho kwabehlela kwaba izibonelo kobani? Kubo. Uthi ke kwaba izibonelo kithi. Usho uPaul ukhuluma kubazalwane ahleli nabo kuphi khona? eKorinte. Uyabalobela labazalwane ukuthi bazi kahle ukuthi lezi zinto ezabehlela zaba izibonelo kobani? Kubo. Kuba bengafisi okubi. Ukuba bangakufisi lokhu bona bakufisayo. Yeah. Okhokho babo. Yeah. Yep. Verse 10. Verse 10. Futhi ningakhononi njengabanye kubo bakhonona babhujiswa ngumbulali.
kuthiwa nina-ke emaKorinte ningakhono njengabanye phakathi kwabo bakhonona benziwa njani babhujiswa umbulali kusethi-ke ku-11 kepha lezo zinto zabehlela bona lezo zinto zabenza njani zabehlela bona ya kube yisibonelo ukuze kube isibonelo kobani-ke manje kithi okungukuthi kubo oPaul nabazalwana ayekhuluma nabo ngesikhathi sabo ababephila kuso kuyigeneration eyashiwo ngubani nguJesu wathi uJesu le generation le kuthiwa-ke lezi zinsuku zokugcina kwabehlela-ke bona kule generation uJesu akhuluma ngayo yiphi le generation i-generation eyayibizwa ngokuthi yi-this generation i-generation kaJesu gijima uyofunda ugeneration ameyofunda i-generation ikhona ngisho nakwi-TV generation chapter 24 verse 34 uMateyu Matthew chapter 24 verse 34 Ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asiyukudlula kungakenzeki konke lokhu uthi uJesu ngiqinisile ngithi lesi sizukulwane asiyukwenza njani asiyukwedlula kungakenzeki nini konke lokhu ngamanye amazwi kufanele kwenzeke konke kusiphi isizukulwane kulesa ekhuluma kuso uverse 11 ngapha uthini yena ngapha kuKorinte yes amen uthi kepha lezo zinto zabehlela bona lezi zinto zabenza njani bona zabehlela bona ya nini khona kube isibonelo kulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi kulotshelwe ukusiyala thina balesi sizukulwane phela uJesu uthe this generation angeke yedlule kungakenzeki kufanele kwenzeke konke lokhu efanele sibuze kuphi konke lokhu owafanele kwenzeke kodwa uthi uPaul evumelana noJesu ngoba uJesu ufike wafundisa wakubala konke okuzokwehlela lesi sizukulwane kuthiwa kulotshelwe bona lokhuya kwakuyilokhuya kwakuyizinto zokubayala bona ngifunda kahle yini izinto ezazihlele labaya izinto ezazihlele labaya okhokho zilotshiwe-ke ilotshelwe laba ngobani laba uthi uJesu lesi sivumelo le generation lesi sizukulwane amen Jesus lesi sizukulwane kuthiwa angeke sedlule ngoba sona kufanele siyalwe ilezi zinto ezayilotshelwe ngathi ngiyalididanisa la
siyayalwa ukuba singahambi ngendlela ababehambe labaya abahamba ngayo. ngoba Yebo. sesifikile isikhathi sokugcina. Sesisesikhathini sokugcina kusho uPaul. Yes. Thina sikuso lesi sikhathi athi uJesu ngeke ngempela Hayi. kungakenzeki lesi sizukulwana sikwedlula ngempela kungakenzeki konke lokhu. Amen. Bese uPaul kuverse 11 mphindi uverse 11 Uthi kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. kulotshelwe ukusiyala thina thina usiyala ngoba sesifikile kithi sekufikile kithi ukugcina kwani kwezikhathi. Amen. Singabale generation okuthiwa ngeke idlule kungakenzeki konke lokhu akushilo uJesu. Sekufikile ukugcina kwezikhathi. Kufike nini ukugcina kwezikhathi? Kufike namhlanje? Useza. Sesibuza ikhathi okugcina njengamanje. Zingaku. Ngemva kwethu. Amen. Ngoba uJesu uthi ake sibuke bazalwane. Leli igama elithi this likhomba eduze kangakanani, kude kangakanani, emva kweminyaka emingakanani. Hey, kusami. Khomba la. Khomba manje. La. This. NgesiNgisi bathi lo this generation is a demonstrative pronoun. Esho ukuthi laba bantu laba. This generation ngeke yedlule kungakenzeki konke lokhu. Usethi uPaula uPaul usethi nina senifikile kuphi khona ezikhathini zokugcina. Akusalindiwe enye generation. Nina nikuyo le generation uJesu ayikhombile. No Paul uthi siseyinsukwini zanini Zokugcina. mfunde futhi verse 11. Jesus. Kepha lezo zinto zabehlela bona. Zehlela this generation. Let this generation yehlelwa yona yini. Behlela. Ngifunde. Amen. Jesus. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Kulotshelwe ukusiyala thina osekunjani. Osefikile kithi ukugcina kwezikhathi. uJesu uthe this generation angeke yedlule. Uthi kuPaul sekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Kubonakala ngani? Ngoba ukhonjile ukuthi lezi zinto angeke zidlule. Yezwa. Le generation angeke yenzani yedlule zingakenzeki zonke lezi zinto. Ngamanye amazwi yini le kwafanele ibonakale yenzani? Yini engazukudlula? Generation. Yes. Yini okwafanele ivele before igeneration yedlule? Ilezi zinto. Le generation ekhona Paul uthi lesi sikhathi lesi sekuyisikhathi sanini seyinsuku zokugcina. Amen. Kuthiweni ngaseyinsukwini zokugcina.
kuthiwa igeneration yona lesifikile ensukwini zokugcina ngeke yedlule kungakenzeki. Asibheke-ke manje ukuthi yini le okufanele yenzeke uqala, ngoba kufanele le generation ingedlulelwa yilesi sikhathi. Fanele kubonakala lezi zinto ufundayo ukuthi yiziphi lezi zinto lezi. Verse 1, verse 2 Matthew. Matthew 24, verse 1 and 2, verse 3. Matthew chapter 24 verse 1. Uthe uJesu ephuma ethempelini emuka, kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyukushiywa lapha itshe phezu kwetshe elingayukudilizelwa phansi. Verse 3. Esahleze entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini? Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini? Lama verse angasekuqaleni abafundi laba abahluphekile ukuthi hayi ake simbuzeni ukuthi uyayibona yini lezi zakhiwo ezingaka. Lezi zakhiwo ezingaka usethi uJesu hayi konke lokho enikubonayo kuzokwenza njani? Akukushiya itshe phezu elingayikudilizelwa phansi. Ngamanye amazwi la eJerusalem ukhona indlu eyaziwayo enotable. Le ndlu le eyaziwayo enotable yini igama layo? Ithempeli. Uthi kuJesu akukusala lapha ini itshe phezu kwetshe elingeyokudilizelwa phansi. Kukhonjiwe ukuthi insuku zokugcina uma seyifika kufanele ithempeli kungabonakala nokuthi lalimi kuphi khona. Sebeya ku verse 3 ke manje sebeyabuza ya. Verse 3. Esahlezi entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini? Nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba yini na? Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini? Nesibonakaliso sokwenza njani? Sokuza kwakho. Oh, uyokuza uyobonakala isibonakaliso sokuza kwakho. Amanye ama-signs lawo ukuthi fanele sibonakale isibonakaliso sokuza kwakho. Lezi zinto zonke zifanele zivele kuqala before yena afike. Ya. Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini? Nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba yini na? Isibonakaliso sokuza kwakho 1, nesokuphela kwezwe 2. Number 3, kuya kuba nini? kuyokuba nini lo? Bonakaliso sani sokuqala? Sokuza kwakho. Sokuza kwakho. Nesokuphela kwezwe. Kodwa
sathi ukuphela kwezwe ngokwelanguage yeBhayibheli yini? The end of the old covenant. The end of The age. the old creation. The end of the old covenant. Amen. The end of the age. Amen. Yebo. Amen. Kwakungasikhona ukuphela kwezwe, izwe, the globe, Amen. the earth. Bathi abantu uma nje inqobo nje mawusabona ilanga nenyanga shuthi akakenzeki lutho ngoba inyanga isekhona, ilanga lisekhona, intaba zonke zakithi konke kusami kanjani. Sogejileke awusakhulumi yona ilanguage yeBhayibheli, Amen. sokhuluma ilanguage yabantu. Labazalwane base befikile ey'nsukwini zokugcina uPaul akhuluma ngazo. Iy'nsuku zokugcina uJoel uthi ziyobonakala ukuthi seyifikile ngokuthulelwa komoya oyingcwele ngosuku lwePentecost. Wehla umoya oyingcwele ngosuku lwePentecost. Yes. Bakhuluma abantu ngezilimi ezintsha. Yes. Iy'ntombi zaphupha amaphupho Yes. noma abadala noma abancane benu babona imbono. Yebo. Sekwenzeka konke lokho. Amen. Uthi uJoel okunye kwakho okuyobonakala ngalesi sikhathi sesivumelwano. Kuyobonakala indodana yomuntu yenza njani? Yehla iza embusweni wayo. Uthi lolo usuku lwenkosi. Lokwenzeka nini usuku lwenkosi? Ngezikhathi zokugcina. So-ke iy'khathi zokugcina bazalwane, iy'nkomba zakhona ithempeli laseJerusalem elakhiwa ngesikhathi senkosi ubani konyo? uHerod. Lisekhona? Alisekho. Ladilizwa nini? 70 Ngo-70 AD. U-70 AD kwakuyisiphi isikhathi? Kwakuyisikhathi se-first century. Athi uPaul la ku-verse 11 uthi baphila bona ezikhathini zanini zokugcina. La khona iJerusalema ladilizwa kwakuzikhathi zokugcina ngoba kuthiwa le generation ngeke yedlule. Futhi le generation eyokugcina ukuba lezi zinto zivele kuyo. Kwase kunama generations amaningi. uJesu uzalwa kuyigeneration ka-14. Amen. Uzalwa kuyigeneration ka-14. Kuleyo generation leyo kwakuyigeneration yokugcina. Ngoba uJesu uqala iministry yakhe nini khona ngo-30 AD. Ngifuna ukuchecka njalo ukuthi niyakhumbula yini, checka nini. Yeah. uJesu waqala iministry yakhe ngo-AD.
wayiqale neminyaka emingaki Ena 27. 27. niyaphambanisa impela Ena vice 33. versa Qala ngo-27. waqala iministry yakhe ngo-27 AD eneminyaka emingaki 30 iministry yakhe yahamba isikhathi esingakanani 3.5 Yes. ngamanye amazwi waqala ku-27 AD uJesu warana for a period of 3.5 years kwasekuthi ngo-30 AD wanqunywa ngamanye amazwi wabethelwa ephambanweni wavuka futhi ngayo 30 AD wenyuka futhi ngayo bani u-30 AD yes Yes. aniyabona useyikhulu lokuqala la usewithin ikhulu lokuqala wathi mayesenyukile wenyukele ezulwini wahlala for a period of 40 years yezwa Yes. wahlala for the period of 40 years kulo 40 years usuzothi ke manje 40 years plus 30 years kwenza ba 70. kwenza u70 lo 70 is AD 70 ngoba hlanganise u30 AD nobani no 40 AD kwaphuma u-AD 70 buka ke manje ukuthi lo 40 years athi uJesu le generation angeke yedlule i-generation i-period of how many years Of of 40 40 years nelo Amen. uthi kuPaul le generation le ku verse 11 yes in verse 11 Awu. Verse 11. yes Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. ulotshelwe ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwani kwezikhathi laba bazalwane abapostoli kwasekufikile kubo ukugcina kwezikhathi uma umuntu ethi seyikhathini zokugcina ukhuluma kahle Lutho. Yakhetha. ngiyageza ngoba thina sesi kuyi generation i-generation ngabani lesikuyo usuka kwi-generation kaJesu 52 or 40 years Awu. abangena ku-2026 bangako 40 years abangena ku-2026 Oh, awufiki so usuyabona ukuthi uma uthi thina sibelonga with this generation athi uPaul sekufikile kithi ukuphela kwani kwezikhathi sile generation le okuthiwa this generation angeke yedlule kungakenze konke lokho thina kasisiyona leyo generation futhi asilindile ukuthi i-generation eseza okuthiwa bafike
ezikhathini zokugcina kufikwe ezikhathini zokugcina emhlabeni. Mm. Sezedlula. Ingakho sithi zingemva kwethu ikhathi zokugcina. Amen. uJesu uthi this age. Uthi ke le age le ngeke yedlule. Zingakenzeki zonke lezi. Uthi Paul lezi zinto zonke ezibaliwe. Sesikuleso sikhathi salo age le manje uyezwa bona athi ledumekana. Lale yayicinga le emfuthweni. Yeah. Okay. Kuyonisiza bazalwane ukuthi nicinge nilalele impela kahle, niyibuze futhi kahle ukuze kukhanye. Yeah. Ngoba lapha nje kukhulunywa ilanguage yokuthi uyabona nezimpi ukuthi kwenzakalani ngendlela okuliwa ngayo siseyinsukwini impela zokugcina. Asimphikiseke uPaul phinda ufunde uverse 11. Asimphikiseke uPaul ukuthi uPaul fanele akhombe ethi insuku zokugcina njengoba le kude. Uthini kanti yena? Uthi osekufikile kithi Osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. ukugcina kwezikhathi. Ukhuluma nini uPaul? Ukhuluma uPaul bebheke ku70 AD. Uthi sekufike izikhathi zanini Zokugcina. zokugcina ama last days. Amen. Uthi asefikile kusayiwa ku70 AD. Yezwa bazalwane. Amen. Ngamanye amazwi lezi ikhathi wayeseyibona sesikuzo siphakathi kuzo. Ngeke lezi ikhathi zedlule ziye kwenye generation engaphambi kwethu. Sikuyo thina le generation yeinsuku zokugcina. So akusiyona insuku zokugcina is not the church age. Yezwa bazalwane. Amen. Phela lokhu ukuthi insuku zokugcina. Yes. Lokhu ukuthi insuku zokugcina. Zinsuku zokugcina zani zesivumelwano esidala. Ukhansela. Insuku zokugcina zinsuku zokugcina kusivumelwano esidala. So ke akukwazi ukuthi Mamkhanyela sendwe. Mamdladla sendwe. babudlala sendoya. Oh, mamdladla. So lezi insuku zokugcina asizona. Yingakho abantu bethi zinsuku zokugcina bengazi ukuthi basho ini mabethi zinsuku zokugcina ngoba kukhona lento abangayazi ukuthi insuku zokugcina uJesu ayikhuluma ngazo wayikhuluma ngazo kuphi khona. Funda chapter 28 kaMatthew verse 20. Amen. Matthew chapter 28 verse 20. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Now le language ekhulunywa la bazalwane Amen. akusiyona ilanguage yabantu emhlabeni kodwa ilanguage yeBhayibheli is a covenantal language. Amen. Esho ukuthi mayethu Jesu
uyoba nabo abafundi bakhe kuze beni sekupheleni kwezwe. kuze besekupheleni kwezwe. Now sibuza umbuzo ukuthi yini ukuphela kwezwe? The end of the age. The end of the age. Asho njalo amanye amahumushi. Yes. So yini i-end of the age? The end Ukuphela of the kwesivumelwano esidala. Uthi ngiyoba nani kuze kuphele isivumelwano esidala. Uma ungakwazi lokho uzothi kusho izwe leli ngoba ilanguage ongasiyona yakho. Uthi kuPaul sesikuzo-ke thina izinsuku zokuphela kwezwe. Ngamanye amazwi lezo nsuku kwangasizona zokuphela kwebandla. Kodwa zazi ukuphela kwe-old creation. Ibandla lalihamba samsam ne-old creation. I-new creation siqalile uhamba parallel uhamba together. Ibandla likuyi-transition. Ngamanye amazwi uqalile lokhu okubizwa kuthiwa in the age to come. Iqalile khona lapho. Kodwa akakabi in the age yayo. Asikakafiki with the age to come. Kodwa iqalile. Iqala kuphi khona with this age. With this age, i-age edlulayo. I-age ephethe zonke lezi zinto. Yini zonke lezi zinto? Eke nibale eziwu-3. Le age edlulayo iphethe zonke lezi zinto okufanele zibonakale kuqala before le age yedlula. 1. Dilika kwethempeli. 2. Ukubuya kaJesu. 3. Ukucisha kwelanga. Phela komthetho udileka kwethempeli kuya kaJesu. Yes. Uma kudilika ithempeli liyini kubo? Liyizulu labo. Liyizulu labo. So there is no old heaven anymore. Ngokudilika kwani kwethempeli. Yini futhi enye? Liwumhlaba. Liwumhlaba wabo. The old earth has passed away. Yes. Izulu lidilikile nomhlaba sekudlulile. Sekufanele kuzovela okusha. Asikakafiki-ke ekuveleni kwakho okusha. Sisabheke ekudilikeni kwa this age. Ekudluleni kwa this age. Le age ekuyibizwa ngokuthiwa yini? Ama-last days. Uma le age ukuthiwa ama-last days ingedlulile, asinayo the age to come. Ebizwa ngokuthiwa yini age to come? Everlasting. The everlasting age. Asinayo. Bonke laba bathi umhlaba omdala usekhona nezulu elidala lisekhona abanayo ke i-age to come. Abanayo nensindiso. Ayifiki insindiso kukhona the old age. Bonke labo bantu abakasindiswa. Akho umuntu ongasindiswa. uPaul uthi yabona uPaul uJesu bashiyile wenyuka wayezulwini. Wadeposit umoya ingcwele kubo. Waba isibambiso sensindiso kodwa engaphelele.
Niyayizwa lona? Amen. Kwaba isibambiso sefa, insindiso yifa. Once you are saved, usungenile kuphi? Efeni laphakade. So leli ifa lalivijwe i-old age, ebizwa kuthiwa i-this age. Kodwa bephila with-this age, bephila sebekuyi-transition, sebeyongena, kodwa bengaphelele, kodwa leli sifakiwe kubo. Ingakho manje lenjabulo eninayo egubhuzela phakathi kwenu, injabulo ephelele. Akusesikho lokhu ukuthi ufakiwe nje kini kwadipozithwa insindiso yokuphatha from 30 AD to 70 AD for the period of 40 years kule generation, ngoba kuyaqedwa ngomthetho kungena obusha. Amen. Amen. Umthetho uyedlula. Uma wedlula umthetho kuzongena okusha. Okusha uma ngena okudala kwedlula. Awufuna ube 13 to Hebrew 8. Amen. Akwazi ukuphela okudala. Uphinde futhi kuthiwa kusekhona. KumaHebheru 8 verse 13. Ngokusho lokho ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekudala kuseduze nokunyamalala. Kwakuseduze nokunyamalala lokhu. Amen. Okudala kuthiwa kunjani? Buyani phandle. Okudala kunjani? Kugugile Kuseduze nokwenzani? nokunyamalala. Nokunyamalala ngoba sekunjani? Sekugugile. Yes. Sesibheke kokusha, sesibheke kwi-age to come. Amen. Kuze mngene okunjani? Okusha. Jesus. Phinda futhi. Ngokusho lokho ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile. Esokuqala isivumelwano sigugile. Ngokuthi nje esisha kusho ukuthini lokho? Esokuqala sinjani? Sigugile. Ngoba esisha sesikhona, sebehamba sami. Sekugugile kunjani? Okudala. Amen. Yeah. Ngokusho lokho ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekudala kuseduze nokunyamalala. Kuseduze nokunyamalala lokhu okugugayo. Siyabona labazalwane ukuthi zayikhona eduzane insuku zokugcina. Futhi awufihlelwe la ukuthi ikuphi okugugayo. Makuthiwa this is the age, this is the end of the age. Bathi sazise ukuthi siyoba nini isikhathi sokuphela. Isikhathi sokuphela makwenziwa, makwedlula lokho okugugayo. Okay? Lokho okugugayo kwakufanele kuphele ngakho kuleya age leyo. Khumbula ukuthi njalo sixoxa esikhathini esinjani? Sixoxa with this age. Le age yenzazani? Ephela. Uma le age phase out yedlula lihle. Kule age efanele ingene. Okuthiwa ke yona yedlula. Now abantu abaningi bathi abantu abanjani?
abaningi bathi isikhathi lesi sokugcina sitheke uma kuyisikhathi sokugcina lesi yini esingenayo manje Insindiso insindiso ephelela sinayo futhi yini esingenayo uma kuyisikhathi sokugcina lesi asinayo umakoti sinazo sinentombi elokhu icholwa namanje isacholwa icholelwa umyeni ongazi ukuthi uyofika nini. So ke uma sinentombi ibandla lalesi sikhathi sabantu abathi siseyinsuku zokugcina akufanele lizale uma lizala likipitile ngoba lishadile futhi lingcolile ibandla elizalayo kuzala intombi yake yazala intombi intombi ayizala le age esikuyo ibizwa ngokuthi i-shesh age isikhathi sebandla le age okuphunywa kuyo i-age yebandla lakwa-Israyeli lomthetho elalimixile i-age yemix sho njalo umzalwane uMesisixaba uthi ibandla lakhonza kwi-mix ileli abandla lokuqala ngoba lakhonza kunomthetho ngabantu bevuka ekuseni njalo baye ethempelini niyazona la bavuka ekuseni njalo baye kuphi ethempelini ngoba umthetho wawusekhona kanti noJesu uthe umuntu ongawufundisa umthetho uyokwenzakani kuye uyobamncinyane embusweni kwafanele ngalesi sikhathi umthetho usahamba samsam nokungena komusa kwafanele bawufundise nawo kwakuphilwa kanzima hayi angifisi kuba khona lo mzimba lo kwafanele kuthiwa wawusuguga now imuphi umzimba oguga umzimba kaMoses noma umzimba kaJesu Moses wayekade afa nje kodwa umzimba wakhe usekho umzimba wakhe yini kanti ibandla lomthetho kulapho ke bona babegcinwe khona ebandleni lomthetho so lo mzimba lowo wawusugugu usuphuma so ke ibandla liphili phansi kwaleso simo phansi kwalo mzimba lowo amen liphila kwesinye isikhathi babuza abafundi bakhe bathi sitshela ukuthi kuba yini isayini yokuza kwakho and the end of the age the end of the age igama lesiGreek lithi seniyakazi kodwa lintshele lithi end of the age aeon the aeon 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 the end of the age
lokhu ke bazalwane angifisi ukuba mude sekushaya ngisho wani angifisi ukuba mude kodwa ngiyafisa kuvele lokhu ukuthi in the end of the age yayiphethe lento esiyibiza ukuthi iparousia. Iparousia ukubuya kwenkosi uJesu. Ibuya izokwenza izokwahlulela ibandla noma indlu kaIsrayeli noma indlu kaMose. Siyakhumbula ukuthi sinezindlu bazalwane. Yes. Indlu kaMose nendlu kabani? Jesu. kaJesu. Engubani indlu kaJesu? Israyeli. Eyibandla. Indlu kaIsrayeli ubani? Indlu kaMose. Israyeli indlu kabani? kaMose. Yes. Ibandla indlu kabani? kaKristu. So lezi zindlu zimbili. Le ndlu kaMose ibusa ihamba ngomthetho. Yes. Bese kuthi le kaKristu ihamba ngomthetho kaKristu. Umthetho kaMoya. uKristu ngomoya wakhe uyena lo sebenza zonke izinto awenzi lutho wena. Amen. Ukulwela noma ungafika nje kade exoxa umzalwane uSisingam ethi wafika endlini yesangoma. Isangoma samvuma uJesu sathi lento yakho ephila la kuwe iyaphila. Amen. Kusho isangoma. Yeah. Ngoba umthetho kaKristu ophila kuwe uwona okwenzisayo. Amen. Okay, end of the age. The age is ending because Christ is coming down to judge. Uzojaja bani uKristu? Israel. Uzojaja the old house. Abazalwane abangeni kwi-judgment. Amen. Abangene kwahlulelweni. Ngoba bona bahlulelwa ngesikhathi bemukela ukukholwa. Kuthiwa baphume kwahlulelweni bangena ekuphileni okuphakade. Ungakholwa ukwenza wahlulelwe. Name. Ngikho right namhlanje kodwa ke ngeviki elizayo sizongena kwi-age to come. Age to come. I-age to come eyini? Eternity age. Amen. Eternity age. Everlasting age. Amen. Siphetha ngokuthi ke bazalwane, this age is also known as ngamanye amazwi the age that was called this age yayine age ebizwa ngokuthi zinsuku zokugcina. Insuku zokugcina zazizokwenzeka with this age. Amen. Insuku zokugcina zikwazi ukwenzeka kwi-age kaKristu. Amen. Yini ephelayo uma uthi zinsuku zokugcina kwi-age kaKristu? Uzothi yini ephelayo? Ayizwakali. Ngoba biblically into eyayiphela ishiyo kuthiwa itshe liyokuhlala phezu kwelinye itshe. Amen. Sekwenzekile lokho. Uthi uPaul kwenzeke esikhathini sabo. Ama last days yiwo la kwenzeke esikhathini sabo. Angisho njalo ukuthi yiwo la silikuthi. Ngizwa kahle lapho. Amen.
ama last days i-age eyayisuka ngesikhathi uJesu efike ezalwa emhlabeni. uJesu wazalwa kuma last days. Abapostoli bawabona ephela ama last days. uJesu wawaqala ama last days. Abapostoli bawabona ephela. uJesu uma ebanjwe ubulawe kuma last days. Abapostoli nabaphila kuma last days. Abapostoli uma bephila kuma last days babona zonke izinto uJesu ayethe ngeke nedlule nina zingakenzeki zonke lezi zinto. Bayibona lezo zinto zenzenjani zenzeka, bedlula nje bona sezenzekile. So ke izwi likaJesu ukuthi ngeke zedlule zonke lezi, ngeke nedlule nina zonke lezi zingenzekile, kwenzeka. Amen. Jesus. Yezo. Amen. Kwenzeka. Uma kwenzeka shuthi ke lezi prophet ezikhuluma ngale ndaba zagcwaliseka. Amen. uJesu futhi akusho ebafundisa entabeni imnqumo konke kwenza njani kwagcwaliseka. Singakho ke sima sithi izinto zonke ezigcwalisekile siyakwazi ukuyibala sithi konke lokhu kwagcwaliseka. Sisesikhathini la khona thina sithi zonke izinto ezishoyo iBhayibheli sezagcwaliseka ngoba nokubuya kaJesu sekwenzeka. Phela uJesu wathi uma ebuya yini eyenzeka? Yini eyokwenzeka mayibuya? Ubuya nemfundiso. Uzobuya ezokwenzani? Ezokwahlulela. 1 bese mase eqedile ukwahlulela bese enikeza insindiso. Ngobani? Kulaba bamlindele. Yes. Ngobani abamlindele? Ilaba abanikeza isibambiso sikaMoya Ingcwele. Kwangobani laba? Abapostoli. Excellent. Abantu abanikeza uMoya Ingcwele ngobani? Abapostoli. Yeah. Thina manje sanikezwa yini isibambiso? Sisahlele esibambisweni yini? Thina sifike sekunikezwe konke okuphelele. Kungasekho sibambiso kuthiwa bamba la kuze kulindele insindiso. Yes. Sisazoya kuleyo. Hayi, Nkosi. Yokuthi okupheleleyo sekwafika yini? Nithini nina? Sekwafika. Hayi uJesu phelele. Lezo zara. Amen. Kukhona into engezwakala kufanele siyicacise ngelinye ilanga sifundisa leso sifundo. Le ndaba yokuthi ulwazi, the knowledge. Ulwazi alwedluli. Lezo zara. Amen. Kodwa ulwazi luyakhula. Amen. Yini kanti edlulayo? I-partial knowledge. Yini partial knowledge? Ulwazi olungaphelele. Uma kufika okupheleleyo, lolu lwazi obakade lungaphelele luyaqedwa ukufika kokuphelele ngoba okuphelele kuzonikeza ulwazi olungaphelele indawo ukuthi awusenayo ngoba okuphelele sekufikile. Amen. Amen. Bathi ke abantu pho ulwazi lukhonelani manje ngoba sekufinithi na usebuyile uJesu. So akusho ukuthi ulwazi lophela, kuthi ulwazi luyokhula. Size sifinyelele esilinganisweni esifanayo nesikabani.
uma uKristu esebuyile abazalwane sebela khona bese silinganisweni sokumazi uKristu face to face. That is the language. Phelela yilo. Akusikhona face to face wabantu, ilanguage yabantu. No face to face is covenantal. Kusho ukuphelela ekumazini. Njengamanje thina sesilapho ekupheleleni ekumazini. Asakhuluma into eshodayo. Partial. Sithi salindeye. Yabona mawuthi usalindile, that is partial. Because it's not full yet. Asilinde Jesu. Ngoba uJesu uphelele kobani? Awufunde lo verse ukuthi ukuphi la ukuthi khona uphelele kithi uJesu. Amen. Kahle hle nothi uJesu yena yedwa. Izulu lonke kuthiwa liphelele kithi. Base Kolose 2 chapter 2 verse 9. Verse 9 and 10. Amen. Ensukwini zokugcina uJesu wafika waphelela. Akaseyofika. Wafika. Nkosi. Yeah. Kwabase Kolose chapter 2 verse 9 and 10. Yeah. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Kuhlala kuye ubani? uKristu. uKristu kuhlala kuye konke ukugcwala kukayise. Jesu. Awusuka madoda. Nkosi. Izulu lonke liphelele ligcwele. Lihlala ibani? uKristu. Yeah. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Ligcwalisiwe kuye yena oyinhloko yembuso yonke namandla. Kuthiwa nathi ke sikholwayo egameni likaJesu sinjani? Sigcwalisiwe Nakithi kugcwalise ukugcwala konke kukabani? KukaKristu. Jesu. Ngoba kuKristu kugcwaliswe ukugcwala konke kukabani? KukaNkulunkulu. Amen. Phela verse 10. Jesu. Nigcwalisiwe kuye yena oyinhloko yembuso yonke namandla. Kuthiwa thina sigcwalisiwe kuye. Yena oyinhloko yemibuso yonke namandla. Jesus. Yingakho manikhuluma kanje, nikhuluma nizwakala nigcwalisiwe. Ngoba nisazithi isikheqe. Nongathi nawe usenomncane, akaze ngaqoqosethini, kodwa izulu limbona egcwalisiwe. Ephelele. Kufanele akholwe lokhu, ngoba uyikho. Noma bangasuka mvabagandaye, abantu ukuthi ngathi kusephelile-ke, kodwa naye unjalo. Amen. Ayikho. Umntwana kaNkulunkulu oselele, umntwana kaNkulunkulu ushongwe, uthi noma ngabe ifriji ayinalutho, kodwa wena uphelele kuye. Nkosi. Phelele. Jesus. Kuthiwa wena yonke i-authority kaNkulunkulu ikuwe, igxishiwe kuwe, kwaze waphinda kwanyakaziswa, waphinda kwaziswa. Wena kufanele kuzazi ukuthi kimi ngagcwele izulu lonke. Jesu. Lantu yizwa kuwe, ngoba kuwe izulu selaba khona. Hallelujah. Jesu. Uthi uJesu ngila emhlabeni ngisezulwini. Nawu la emhlabeni ngisezulwini. Ngoba uKristu Jesu isidalwa esisha esakhelwe kuye. uJesu wakho umuntu omusha, umuntu ophelele.
Amen. umuntu ongasiyona ingcenye kodwa umuntu onolwazi lonke Ayi. umuntu inkazimulo kaNkulunkulu eminyile. Hallelujah. Jesus. You are minyad. Yeah. Ini. We are mingling. Marrying. Amen. Amen. Ngathi uNkulunkulu akusobozela Ayi. wakuminya wakumimilita Ayi. wena ubona umuntu egwinywa ingwenye noma egwinywa inyoka kuthiwa yile nyoka le inhlwathi Kuduza phakathi. wena uguduza phakathi kuKristu Hayi bakithi. uphila lapho. Hayi bakithi. Uyayibona masiphuma ekukwenzekile kwakhona into eyikhiphayo umuntu uphuma noma isilwane phuma sesixepha umzimba wonke sesibabhathu ngenxa yokuthi into elangaphakathi ifike ishintshe lento ibe kuye-environment yangaphakathi. Jesu. Hayi Nkosi yami. Nawe Jesu. njalo wenziwe kanjani. Oh Jesus. Wena uphelile. Nkosi. You are minyad. Amen. Long time ago. Jesus. Awuminyiwe namhlanje waminywa ngaleli yalanga. Nkosi. uKristu Nkosi. umvumo uthi hayi ngiyayivuma le ndoda. Ngiyavuma lokhu kuphila. Uthi uKristu ukuphila kubimi. Ngiphiwe ngibaba. Hayi Nkosi yami. Nami ngipha khona ukuphila kwami. Uthole manje uNkulunkulu wonke ephelele ugcwele kuKristu. Lo Kristu ogcwele kuthiwa nani ninjani. Nigcwalisiwe. You are complete in Him. Amen. Jesus. Oh, Jesus. Hey, You are complete in Him. hey, Jesus. Angazi ukuthi kukuphi la ungaya khona ufika uthi hayi uyayizwa lento ila kuwe uyayizwa ngoba kuthiwa wena the whole authority of God is here. Ingakho mzalwane ethi umuntu la eduze kwakho uyagula ucabanga ukwehla buyele ekhaya uvele umbeka isandla ngoba i-authority unayo igunya lokunalo uvele kwenzeka ilungu lasekhaya aphelele manje agcwale manje agcwale ukuphila ukuphila kukuwe kuhlale kuye kuhlede lento ekade ikuye. Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Phila Oh, Jesus. kaNkulunkulu kukithi bazalwane. Amen. Phila kaNkulunkulu kusiqedile. Hayi bakithi. Phila kaNkulunkulu Ah, Jesus. ubini nonke bazalwane. Amen. Ilona lo makaqonde lokhu ukuthi kuphelele kuye akuzwe. Jesus. Uma kuthiwa nje nasi isikhathi sobufakazi intombi isukuma ijikijele ngoba khona lento eyizwayo phakathi kwayo. Ngeke uyijikijele ma ebusuku ucabanga ngabafana ucabanga ngayo yonke into. Thando. Yeah. Ngeke uyijikijele. Angisho ucabanga ngabafana. Amen. Ngisho. Kodwa kunalento le uJesu mayesefikile khona into ayenzayo la kuyo la kuwe uyizwa ukuthi hayi ngiyakuzwa lokhu kuphila noma uthunywe esitolo noma uthi ngoba nisathunywa phela naseyitolo sekuphuma imoto yesitolo yothenga thenge nje isinto hambi imoto yonke. Amen. Anisayi nasemfuleni kuthiwa niyokha amanzi. Oh, Jesus. Amen. Amen. Ngicabanga ngoba Hey Nkosi. bani ocabanga ngayo? Oh, Jesus. Kristu Jesu Nkosi. Akubuse yena. Hayi bakithi. Akagcwali. Hayi. Akugcwalali ukuthi ugcwele uKristu. Siyabenza nje bazakade befakaza. Uze ugcwele uKristu lelo bantu. Ngisho nesalukazi sakhona umndla lokho. Ugcwele. Uma sefikile yena uthatha yonke indawo
ugcwalise Amen. awutshelwa kuthiwa suka umfakaze ufika la umafulufulu uthi ngiyofika nini enkozweni ngoba Nkosi yami bayashonile ukuthi ake sikhulume ngalo Jesu. Hey, Nkosi yami. Kwesholo kuwe Jesu. ngoba kugcwele. Gcwele. Hayi insizwe ezikhula nje kuphela. Kule yibe yinde. Kule singamboni uJesu. Ayi madoda. Asimbone. Amen. Ngokuzowodola uzohamba ngamadoda. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga sekugcineni. Jesus. Asime la. Jesus. Kathi samlanga. Mina ngisho ngisele ngisho. Ngoba